Yini bazothi bazoyi-treat-a kanjani lento ngoba nephilisi nani bathi abakwazi ukunika lutho cause abatholi sifo. Bayikhansele bathi bazophinde bangibhukhele on Friday basahlangana nabanye odokotela ngoba bafuna ukuthola ukuthi ipayipi bazolenza kanjani la emqaleni bekuthiwa bayangihlinza khona ipayipi abafanele bangifake lona. Sadlala leyo game ngahlala esibhedlela laphela futhi isonto abasezi ngisho embhedeni wami-ke kuleso sikhathi-ke ukuthi bazongichazela ukuthi kwenzakalani. Ngize ngibize omunye udokotela, angithi kufike kube udokotela omkhulu bese kube yilaba abangaphansi kwakhe, ngibuze ukuthi kwenzakalani, athi yena basayikhuluma i-case yami, inkinga yalento bona bayazi, bayayisaba futhi futhi inkulu. So ngoba inkulu nje kusalindwe laba abasetiyethu ukuthi bona bazokwazi yini ukuthi bangifake ipayipi ukuthi ngenziwe i-operation. Undlelanda akabulali kulaba abamkhonzayo nabathemba labo likuJehova. South Africa siyanibingelela. Nibingelela uMduduzi ngoMkhwanazi sikwinhlangano iThuleleni. Ngaphansi kwesihloko ke sithi abantu bayagula la ngaphandle. Sinamhlanje ke sinodadewethu osombona kwesibili idando uye wafika nje khathini esingaphambili abantu abalandela uThuleleni isikhathi eside ke bazomkhumbula usisi. But ke khona okuhleke aseze nakho azosixoxela khona nomama. Angifuni ukungena kakhulu khona mina yena ozochaza. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila bhuti njani? Sikhona. Yebo. Wazi wamuhle. Ngiyabonga. Eh? Ngiyabonga. Sekuvela izinyo lenjabulo. Hayi sekuvela izinyo lenjabulo. Ehhe. Awukhumbuza abantu komba uba usisi ubani igama? Sanibonani South Africa uphilile wakaMakhanya owafika ekhala Nkosi yami nginenkinga ngivuvukalelwa umqala. Sengihambile izibhedlela kuthiwa akubonakali lutho. Ngafika la ekhaya ubhuti Mdu ngaqala ngamfonela ngamthola ngagcina ngimthola ke sahlangana ngalibika udaba lami. I think it was last year. Kwathi ngoJanuary cause kwathuleka kwaqala kwathuleka kwathi ngoJanuary kwaba khona ubaba ongifonelayo owase Howick owacela nje ukungipha umkhuleko wathi uzongikhulekela. Emva kwalokho uthi ubaba engikhulekile ngafonelwa ingane engangifunda nazo eBrettonwood High School ekuba belibonile nayo udaba lami. Bangifonela ugama lakhe nje wayehamba phambili usisi okwakuyena wayehamba phambili elwela indaba yami uMpume esasifunda naye bamazi ngolelo. So kwakhulunywa ukuthi kuzohlanganwa ilo i-class of 2005 u-matric. Kusho ukuthi yena avele akhuluma udaba lami ukuthi hayibo ngoba sikhuluma ukuthi sizohlangana nje uphile uyagula abasendele ivideo lesayenza nawe bhuti. Yebo leyo athwele nese. Yes, ubebasendela bese kuba khona oshoyo ukubona ukuthi hayibo yazi kuno ubhuti lapha esasifunda naye ukuthi uDr Chiliza usewudoctor manje. Sasifunda naye ngaleso sikhathi. Yes. Athi hayibo ukhona udokotela lana sasifunda naye bakukhumbuzana. Athi ukuthi mina ke ngangixoxelwa sengixoxelwa yena uMpume asho ukuthi abathi bazomfonela bamfonele ngempela bamnika udaba lami. Ayibuke leli daba kanti use ngokumazi kwakhe uMpume ubese Albert uDr Chiliza kanti ngaleso sikhathi akasekho eAlbert. Okay. Usemuvile. Angitshela ukuthi angilindele ikholi uzongifonela nangempela angiWhatsApp angichaze ukuthi ulibonile udaba lami usesebenzela kulesibhedlela esikaMashu lapha ngase Bridge Dr. City. Prix Kasem. Yes, uselapho. Angitshela ulibonile walithatha udaba lami walisa kwama directors lakhulunywa and wonke umuntu nje wavela lisukumela phezulu wathi nje ngeke sizolithatha leli case ngeke sikwazi ukuyeka lengane nje. Emva kwalokho angibizwa wathi angifike for ama test ngafika mhlawumbe kwathi kuphela uJanuary nje ngaqala bangenza ama test kwangena uFebruary ngenziwa ama test kwathi ngoMarch 20 sebewenzile nje wonke ama test kufanele ngiyothola ama results ami ngoMarch 20 usikhona abatholani ila kwavela khona ke ukuthi kunesigaxa esimilayo la ngaphakathi emqaleni. Wangivezela nje wathi nayi into ekuhluphayo awubona umqala wami kunesigaxa esingakanani wathi nayi into esiyitholile phila unesigaxa esikumilayo base bangenzela ke i-booking ye-operations bazongi-operate. Ngathuka kona ngangisaba kodwa ngathi nje konke sengikudedelela kuJehova sengihlupheke kakhulu. So base ke ngomhla ka Kwakumhla 10 bangi-admitha because fanele bangenze ama-final test, bathathe amagazi nje benze sure ukuthi yonke into izohamba kahle. Kwase kuthi ngolesibili umhla ka-15 ila ngangena khona-ke e-theatre bangi-operate khona. And indlela ababeyichaze ngakhona i-operation yami, nabo babekade bethe bazongi-operate then bese ngizoya e-ICU, it will take 2 days mhlampe ukuthi ngiphume e-ICU. Yes, kodwa nje kwavele kwahamba ngendlela nami nganga-expectanga. Bangi-operate ngeyi-15, ngeyi-16 babe ngivuse e-ICU. Akubanga khona ama-complication. Ushukela, ngoba nginoshukela, awubahluphanga. Yonke into yami yavele yahamba kahle nje isimanga. Babekade bethi bazongifaka igazi, mhlampe kuzokwenzeka ukuthi operation ngiluze igazi, angifakwanga gazi. Ayikho nje into eyaba inkinga, kwahamba kahle ngendlela eyisimanga, yaba smooth kakhulu indaba lami. Kanjani umama? Abakholwanga nabo, babethukile, kwakuthandazwa nje, babelokhu bethandaza. Kwathi bese befika ngomhla ka-16 abakholwanga, cause babeyitshe ngizovuka ngomhla 17 ngolesine. Bangifica nje ngiyazikhulumela, ngi-order ukudla, ngavuka ngilambe kabi, ngathi nje ngicela ukudla, kwathiwa ise-ICU la kudliwa, wathi ngilambile mina, ngadla ngisase-ICU. Indlela eyahamba kahle ngayo i-operation yami, indaba yami nje, indlela eyahamba kahle ngayo, kwangathi nje bese kuhleliwe vele. Kwase kuhleliwe konke, uNkulunkulu uyazi, sisi wami. Yabona nje, sibonge nje kakhulu umthandazo lo waqhamuka kubaba eMaritzburg. EHowick. eHowick, yes. I think it played a major role ukuthi uNkulunkulu akwazi ngempela ukuthi abe yihlo kuyona yonke iprocess ezokwenzeka. Siphinde futhi sizozwakalisa kakhulu ukubonga kwi-management yesibhedlela sesisonke, i-Dr Prix Seme. Siphinde sibonge kudokotela uDr Chiliza. uDr Chiliza. Siphinde sizobonga nakuyona yonke istaff esasikhona nabodokotela bonke ababekhona kwenza i-operation. And again, udumo sizolibeka futhi nokubonga kakhulu kubafundi beklasi Uthi i-matric class, because sasuka nabo phela, kodwa u-matric wethu sawenza ngo-2005 eBrettonwood High School. Yes, ibona nje uMpumelelo, uMpume ukuyena owadlala i-major role, wabanika ividiyo wonke umuntu ukuthi wavele wasukumela phezulu, bayiphusha nje ukuthi ngeke. Sibonge sisumpume kakhulu ke njengenhlangano ithweleni nje, sinithwela isigqoko, sishaya ihlombe, siyabonga kulabo ke ngama bekhona ngempela. We would like to have ama interview nabo, sibonge nokukhombisa ukuthi ke umuntu umuntu ngabantu. Nani mina engikunothisayo, thina njengothwele, engikunothisayo ukuthi ke ukubambana kwezingane esikoleni, because isikole sifana njengendawo la esizokwazi ukuthi sikhulise isizwe sakusasa. Uyabona lapha eNanda, njengoba nje iy'ngane zihubhana ngobhushu nocelemba, awungitshele kuba kwabafundi abakanjalo ngabe lo mntwana wezolithola yini usizo lapha? Nani nibanga amadoda ey'koleni lapha, niphathana nogotsho kube ngaka, nabafana beni lapha bayalwa. Uyayibona ukuthi-ke lezi iy'kole lezi, usishilo yini igama lesikole ma? I-Brettonwood High School. Yezwa nje, angithi yabo, akuzona lezi zayifunda thina sifike ngisho sitebhisile, angithi yabo, umehluko oba khona, serious serious, angithi yabo, umehluko oba khona, because njengoba sikhula esikoleni, uNkulunkulu usuke ezosichitha ngokuhlukana kwethu ngakama professional esiwasuke siwafundela. Kusasa uzomdinga lo muntu okade umhluphe esikoleni, uthi uyafika uyena ophethe laphana, uzokusiza yini? Ngeke akwazi. Lama bullying eniwenze ezikoleni, if there was a bullying enaniyenza esikoleni, Ngabe abangisizanga. Ngabe kunjani? Ngabe nje abangibhekanga nokungibheka. I think ke now education mhlambe, if you can take that to consideration ngempela ukuthi esikoleni awangena ama-program azokwazi ukufundisa ubumbano ngempela ey'nganeni, yabo. Siyakubongela, dadewethu. Ngiyabonga kakhulu. Asinalutho-ke thina kaThweleni, ilokhu nje esinakho esikwenzayo. Hhayi, impilo nje nangisiza kakhulu, nangenzela olukhulu, nangenze ngibuyelwe nayo i-confidence yami back. Ngibuyelwe injabulo ade engasanayo, bese nje bese ngililahlile ithemba, ngoba nganginichazela ukuthi bese ngililahlile. Ngake ngabuzwa ingane yami ukuthi, "Ma, unjani umqala wakho?" Eyi, angiphindanga nga-right. So kuthiwa ibiphumile, and indlela ehambe ngayo i-process, eyi, ngijabule ngendlela engakwazi nami ukuthi uzoyichaza ngiyithini. Angazi ngizothini. Yabona, ithemba libuyile, shame, ngiye ngisho ukuthi libuyile and Nginakho ukuthi bakhona mhlawumbe wena bhuti mntu abagula njengami engathi nabo bengasizakala, because uthola ukuthi nabo batshelwa the very same thing ukuthi awunalutho, ekubeni kanti ilo ubusubheka if kube odokotela ba-check-isise bebezothola ukuthi yini inkinga kumina, because bekunesigaxa sikhula la emqaleni, but bathi bona akukho lutho. Eish. South Africa, into ekhona nje engingayisho ngane zakwethu, abasebenzi abalaphana abasebenzela uhulumeni nodokotela, sibeke iy'mpilo zethu kubona, bayasebenza ngane zakwethu. Akekho udokotela okahambe athi nje ngiyofundela ukwenza i-mistake mina ngisho ey'mpilweni zabantu, ukuthi nami mase ngi-graduate-ile njengodokotela ngizobe nje ngizomosha iy'mpilo zabantu. Hence ngisho amaphutha empilweni zethu ayaba khona, kuyenzeka, but-ke yithina ngempela ekufuneka nathi sibalineze i-support abantu abasebenza kuhulumeni, ngoba uhulumeni ungowethu thina esimvotelayo. Siyazi ukuthi nabo basebenza ngaphansi kwey'nkinga ney'ngqinamba ababhekene nazo kuhulumeni, but-ke benza ngakho konke okusemandleni. Buka njengamanje uhulumeni ukuhlinzile kona i-private hospital. Ah, We were expecting uhulumeni. Mhlawumbe ukuthi ngaze kuvele i-private hospital, but-ke uhulumeni. Ngabe uhulumeni nje, bhuti Mdu, angiyanga kwa-private, ngabizwe nje isibhedlela sakahulumeni, isona esingisizile njengoba ngimuhle nginje namhlanje. Yes, we need to give credit when it's due, angithi yabo. KZN Department of Health, you've done wonders, angithi yabo, under i-leadership yobuholi besibhedlela base-Dr Prisca Seme lapha eNanda, eBrix City. Yes, khona Siyabonga impela. nje kakhulu. Nathi sizofika nje impela silethe ama-flowers lapho kwi-management yakhona. Nami nje bangiphatha kahle. Nami nje bake bonke. bangisizele isalukazi sami siphethwe ushukela esasibhedlela. I do recommend them. Wawungathi umama usehhotela laphana. Hayi Yabo. bo, bakuphathana kahle. Indlela Shame. eyiyona, angithi yabo. Ngibonga nje kule-leadership kakhulu. No dadewethu, siyabonga, sikufisela inhlanhla ngenza kwethu. Ngiyabonga. Ehe, nasekhaya nje sikhonzele nasey'nganeni, kodwa-ke nayo intombi endala suke sizokuphawula kuyona ukuthi ithini, ukuthi ubani owayephusha omunye akuyiwe kaThuleleni, uwena noma uyena ugogo we, ngoba sengizwile kuthiwa ogogo vele bahlale kanje, ogogo nibafakele i-wifi laphana, babuka i-TV laphana, vulani Thuleleni, vulani Thuleleni, yabo. Kanje siyobheka omunye ugogo ngapha esitenga nawe uthi mina ngibuka lapha, ngifaka la ku-TV uThuleleni, yabo. Asazi. No dadewethu, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. South Africa, ake simukele umama-ke, sizwe-ke ukuphola kwakhe. Siyabonga. Yabona nje ihleli nedando la, siyabona. Uyabona ugogo waselokishini, uyambona nje afana kwasemakhaya, yabo. Uyabona nje ugogo wami lo waselokishini, akho duko, akho, uyabona nje bafana eh Yeah. Abafana baseGoli. Mase ngesontweni nje awungiboni ukuthi mina. Ngeke uze ukholwe. Ha, abafana baseGoli nje indaba lokhu baqala namaphinifa yonke into begugela, yabo. Hayi, ba right nje, yabo. Uyabona ontanga bakhe emakhaya baphathwe ushukela, badondolozela, ngithi yabo. Wena lapha nje la muntu uhamba nje nawe uyayikhulekela nje, yabo. Ah, niyaphila ma? Siyaphila, njani? Aphila, yazi ajabula ukubona uhleka. Hawu. Hayi, futhi angazi ngempela ukuthi ngingakubonga ngani-ke wena-ke nje, ngiqale ngibonge wena Thuleleni, nginibonga kakhulu ngendlela enangisiza ngayo. Yebo ma. Ngendlela mina ngase ngingasazi ukuthi ne ikuphi ofanele sikwenze. Uthe mengabe ethi uphili, hey ma, khona i-program la kaThuleleni TV, ake ufone. Eyi, hayi ngeke, yabo, ngibona ukuthi nami sengikhathele, ngisahamba iy'bhedlela, kubuye kutholakala ukuthi akutholakali lutho. Eyi, ngifone ngelanga ngingakutholi, ngithi hayi, akatholakali nje, ake nami ngifuna ukucasha. Hayi, ngikuthole ngenye ilanga. Hayi, mase sihlangana nawe, hayi, kwathuleka. Eyi, ngithi mina, vele sike sizame sihambe, kubuye kuyithulekele, sesibhedlela odokotela bathi bazomsiza, kuphele kanjalo. Kusho ukuthi vele lento yakhe inobudemonic nje. Hayi, thema seyifona lezi iy'ngane zisho ukuthi hey, khona umfana babefunda naye udokotela, bayibona ividiyo yakhe kuyithuleleni i-TV. Hawu Nkulunkulu wami, ikhona kodwa into enjalo? Angifuni ukuqamba amanga, ngibone ngithi kusho ukuthi banenhlanhla abantu abasiza obasizayo, kusho ukuthi thina sinebhadi. Kodwa ngathi mase ngibona ukuthi ayi, akulona ibhadi, kusho ukuthi uNkulunkulu unohlelo lwakhe, ngoba kusuka ngo-2015 sihamba lento kungalungi. Kuthe mangabe sesithole wena, bakwazi nalabantwana ukuthi bamthola uphili. Eyi, ngibonge kakhulu nodokotela, hayi, ngiyambonga nje ngempela, ngoba naye waba nesineke. Uthe memchazela ukuthi le process izoba nkulu kuzoxetshulwa izinto ngangikhala bhuti ngangikhala Yebo. ngithi kusho ukuthi lengane ngeke izibuye lokho kuxetshulwa kube kunjani bethi bazomenza whole day bese bamfaka kwikhoma for 2 days ngithi sebesaba ukusho. Uthe mengifonela ekuseni ethi ma sebeyangithatha ngagqoka umNazaretha ngakhuleka ngathi uNkulunkulu wena owaziyo ukuthi namhlanje izokhula lengane ithi mayisingaka bese iyahamba emhlabeni. Angidlanga ilanga lonke ngangilokhu ngithandaza lokhu ngithandaza ngingazi. Hayi sahamba ntambama mangimfica ntambama. Hawu abalifanga babethe bazomfaka ipayipi lokuphefumula ngoba ngiyazi akwazi ukuphefumula. Bazomlalisa for 2 days ngoba ngiyazi akwazi kufanele ahile kahle. Kodwa yonke into uyazi uNkulunkulu mkhulu. Yebo. Yonke into yenzeka nje kalula bangamfaka lelo payipi bangamfaka kuyilokhuze kwikhoma safika ubona kona ukuthi usadakekile wabheka wacimeza wasmayila wabona ukuthi hayibo angikholwanga angazanga ukuthi nalo baba oyeloku emkhulekela njalo ngoba usesho ukuthi ma sengidinga imikhuleko noma eyaliphi ibandla angisakhethi ukuthi ngikhetha liphi. Khona ubaba oyeloku enesineke njalo ekuseni amkhulekele lo waseHowick njalo akhuleke akhiphe i-airtime yakhe lo baba afone mhlampe u-15 minutes wonke nje khuleka. Angazi ngambonga ngani uNkulunkulu nje ukuthi ngamkhonza kanjani. Nochiliza lowo angazi ngangazi wathi mangifika angazange ukuthi ngenze njani noma ngikhale noma ngijabule namanje ngeke ngimbuke ngimbuke ngingazi yazi angikholwa. Ngathi uyaphupha. Ngathi ngiyaphupha ngathi ngisazobuye ngimbone enjeyana njalo ngivuke. Uthe mebuya ekhaya wangaphila ke ibhobo. Hey ngithi mangivuka ngimbheka ngithi uNkulunkulu wami kodwa naku nje umqalo wehlile eNkulunkulu omkhulu. Nginibonga kakhulu Thuleleni ngithi ngiyanibonga angazi kanjani ngiswele imilomo. Nabo bonke ababesikhulekela Nkosi yami khona nababesikhulekela bafone basikhulekise nabanye emagruphini ngibacele basikhulekise nabazali bami ePort Shepstone bathi asenzeni igroup sikhulekeni ngaleli langa esetheatre sasikhuleka ingathi siyagula. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Hayi udumo silubeka kuNkulunkulu ma. Unesikhathi sakhe yabo unesikhathi sakhe nabantu bakhe bonke uyasazi sadala uyena uyazi ngane zakwethu thina nje njengenhlangano ithwele asinalutho thina yabo ngoba kwala ngisho umuntu eqhamuka otshelwe omunye yabo nje khona uzofika abuke njengamanje abone udaba lwakho philile atshele ogula hey uyathi sezithweleni uthola lo muntu uza kuthina nge-enga manje ukuthi uma sithi asikwazi ukusiza thina ngazothi mhlawumbe manje angithi yabo kanti kunzima nathi asinalo usizo lithini senza nje kanje thina uNkulunkulu uyena osuke sezodlala ifilimu yakhe yes ngecebo lakhe yes baningi abantu abagulayo siyanibongela nje ngane zakwethu nomama naye sezokhululeka nkosi yami abona ingane yakhe eqhubeka ikusasa layo. Hayi uyabona nje naye ukuthi usenaloko nje ukuthi hayi noma ehamba nje uyabona ukuthi siyazizwa. Asabambe kusevele avuke ekuseni athi hey ma ngisahamba. Hey ma ngidla ngoba boyithi medla akhinceka akhinceke kufanele aphuze amanzi. Manje usedla athi ngathi kuvulekile nje kuyangena nje ukudla nje. Cha siyabonga kuDr Chile Nkosi yami siyabonga siyabonga. Neclass lakhe lonke nje yabo ne-management le yasesibhedlela. Sibonge nje kakhulu ma sibonga sibonga sinifisele inhlanhla ke ukuya phambili nempilo. Yebo siyabonga kakhulu Nkosi yami siyabonga. Hayi. Siyabonga amadando. Hayi ke kumhlophe konke. Yebo. Swela imlomo. Yes, the brightest future. Hey. No, siyabonga mama siyabonga. South Africa ilolo lokudaba namhlanje besinithwela khona nje ukuzobonga nobukhulu bukaNkulunkulu esebenzisa abantu bakhe ngendlela ezahlukene njengoba nje nibona nje kwavela ubaba ethandaza ubaba ubaba sibonga sakhe sikhohlakele usubuyakena ekhaya ngaya khona bese ngiyothola ama-results on Thursday on Sunday ngaya kuyena kuyibandla lakhe. Ah Nkosi yami sesiyobona kuma comment la Nkosi yami naye athi ukuthi ubabani ngoba bengifisa ukuthi akulethe nebandla lakhe yes ehena naye nje itself yabo but ke siyabonga siyabonga uNkulunkulu emuhle South Africa siyanithanda sikhona singabenu ilokho nje sikuphilayo njengenhlangano Thweleni siyabonga nisele kahle emakhaya.